of our Lord, to the glory of to our Lord, to the glory of our Jehovah, Jehovah Giba, Jehovah Shalom, Jehovah Tzikenu, Jehovah El Shaddai, Jehovah Tzikenu, Jehovah Elohim, Jehovah Sebawa, Jehovah Aya. But Perizim is his name. Umafohla, umavula uvaliwe, ufohla njengamanzi amaningi, ufanelwe ukudunyiswa. He's worthy. He's worthy. In the name of Jesus we have prayed. Kingdom citizens, shout amen like thunder. Shout amen like thunder. As we continue to pray, please look somebody next to you and hug them and tell them your prayers have ascended to heaven. Tell your neighbor your prayers are ascending to heavens. And your prayers have ascended to heavens. Do you believe you are heard by the Lord? Do you believe you are heard by the Lord? Tell your neighbor you shall testify in this year. Oh, kingdom citizen, tell somebody you shall testify in this year. Hallelujah. The Lord is good. Welcome to the presence of the Lord. Hallelujah. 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 Please be seated and let me give you a scripture of church that is in my heart. I really wanted to give you the scripture. Today I had to drive with the speed of the Lord on my way because I needed to give you this charge as we open our Thursdays of prayer. Bazalwane bamjalo ngolwesine masiza kule ndawo sizentabeni yemthandazo la khona imthandazo iphendulwa khona. Noma beyiswa ekufeni onakebe thembika. My kingdom citizen. Noma beyiswa ekufeni no. Oh, hallelujah. Beyiswa ekufe bethembe bethe. Noma beyiswa ekufeni noma. Beyiswa ona bethembeke bethembika. Oh, bazalwane nasho kahle. Noma beyiswa ekufeni noma beyiswa ona bethembe bethembikas. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Noma beyiswa noma siswa sethembikazi sethembikazi. Yabongeka uNkulunkulu wendalo yonke. Noma siswa ekufeni noma thina sethembe
Mahubo 124 verse number 1. Uma uJehova ubengenathi makasho njalo manje uIsrayeli. Pariyaka selia. Uma uJehova ubengenathi lapho abantu besivukela ngabe sebesigwinyile ekuvutheni kolaka lwabo kithina. Amanzi ngabe asewele phezu kwethu kudlule isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Kudlule phezu komphefumulo wethu amanzi akhukhumeleyo. Makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo abo. Umphefumulo wethu uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Ugibe lwaphukile thina saphunyuka. Usizo lwethu lusegameni lika Jehova owenzile izulu nomhlaba. Namhlanje sikhuleka, want to take your eyes to the fact. Kuningi isitha esikubekele kona kulonyaka ka2026. Maningi amanzi usathana wagwedlayo for you in this 2026, concerning your family, concerning your business, concerning your career, concerning your studies, concerning your life, concerning your marriage. Kodwa la sifunda khona uDavid usinikeza isiqiniseko sokuthi noma ngabe isitha besihleleni endleleni yethu, ngifuna ke nawe ukukunikeza leso siqiniseko namhlanje emthandazweni, ukuthi noma ngabe usathane bekabhaleni kwiagenda yakhe 2026 concerning your life, koshale maya manje ke iphutha suke walenza, usuke wakudedela wakhonza lo Jehova. Kanti ukube mhlawumbe bekuvimbile wangamkhonza uJehova, ngoba abaningi ubathola lapho. Manje wena ususuke waphunyula ngoba ususuke wakhonza lo Jehova. I communicate in this house. Uthi ke uDavide uma lo Jehova ubengenathi, kusho ukuthi ke noma ngabe ubehleleni omubi kulonyaka wakho oqalayo, noma ngabe ubona ngathi lo January ngathi uyafana no December odlule, ngicela ukukunika isiqinisekiso esisha ukuthi into efana yiyodwa ukuthi usakhonza lo Jehova. Uma lo Jehova ubengenathi, ubengenathi manje ke lo Jehova uba nathi abantu besivukela, kusho ukuthi nakulonyaka lokho kuhlelwa isitha noma ngabe sosebenzisa muphi umuntu, mhla kukhona okuvukelayo ukhumbule ukuthi lo Jehova unathi.
mhlambe personalize it so that you can hear me. Lord Jehovah unawe. Cela ungibukele oseduze wakho umthetho unami. uJehova unami. uJehova unami. uJehova unami. Uthi uDavide uba nawe nokuhamba esigodini sethunzi lokufa kodwa uba nawe. Kusho ukuthi asikho isikhathi nomzuzu la uJehova engabi nawe khona. Aya uma kukhona abazokuvukela ngo2026 brace yourself ukuthi kusho ukuthi uzophinda unqobe ngoba uJehova nawe. Cela uqale kahle unyaka ungesabi uJehova nawe. Namhlanje ebusuku ngizothini ngithi emthandazweni ungesabi ngobani ngoba uJehova nawe. Cela ungibone sethi uzathanda Jehova nawe. Jehova nawe. Jehova nawe. Mina ngisho ukuthi ayikho isigemegeme esofisa ukukwehlela kodwa lalelani kwesinye isikhathi kuyenzeka ngasivimbi asivumele sehle kodwa phike ngokuthi nginawe phakathi emlilweni nginawe. Laba bafana abathathu uShadrach, uMeshach noAbednego bathi mangabe bethandaza umlilo waqhubeka wabaswa. Baqhubeka bamthandaza umlilo waqhubeka wabaswa. Kanti ngekhathi bemthandaza bamnika i-affirmation ukuthi sengabakho. Wathi uJehova umungowami nami nginawe. Bazalwane bami emthandazweni ngizothi unawe ngesabi. Nonyaka uphathele lutho kodwa uJehova wena uphathela ngoba wena uhamba noJehova. Kwasho ukuthi ngesikhathi bethandaza naye uyaba-affirm ukuthi nani nabo bayam-affirm ukuthi sangabakho. Kwathiwa wonke umuntu akakhonza omunye uJehova. Bathi abafana kukhona uJehova esimaziyo owakhipha abamkhulu eGibhithe. Asikwazi ukumyeka manje ma-kingdom citizen nango-2026 asikwazi ukumyeka. Sithandaza kuye nje ngoba sethemba yena. Sikholwa nguye. Ithemba lethu linguye. Asikwazi ukumyeka. Ayeka abanye bathandaze koDagoni. Cela ukukunika isiqinisekiso mhlawumbe ubuza ngolwesini uzothandaza kodwa ubona ngathi impendulo wena uyitholi uJehova. Athi babethandaza wangabaphendula ngokucima umlilo. Wayengakwazi nokucima umlilo. Abanye bethu kulonyaka uzosicimela imlilo. Kilamani lanahani azala ada. Abanye bethu uzosicimela umlilo. Abanye ngeke abacimele umlilo. Abanye ngeke abacimele, abanye uzobacimela. Noma ngabe uyakucimela unawo, noma ngabe akakucimela unawo. Bazalwane bami, bangawucima umlilo. Wayenamandla okucima kodwa ungawucima kulaba wangawucima. Wayenamandla futhi okuketula laba ababasa umlilo kodwa wangabaketula ngaleso sikhathi. Lalela abanye benu uzovika ithizwe kaNkulunkulu uJehova uyakwazi ukufika ngomubi afike lolungileyo. Abanye benu uNkulunkulu kulonyaka uzothatha Maya kadaya uzothi ingozi bekumele yehlele wena uvela ubreak ungaze ubrekelani kanti uJehova uyakwazi ukufika ngomubi afike lolungileyo. Uyakwazi uJehova ukwenza njalo uJehova ubengenathi. Into ke omele igcine kulonyaka ukuba noJehova. Bathi babengena emlilweni befakwa emlilweni usuphindwe kasikhombisa. Basho ukuthi uJehova unawo. Bathi mabengena emlilweni ngiyacabanga ukuthi owayengakholwa kahle wabona mayisephakathi emlilweni. Kwesinye isikhathi kuyenzeka akudedela ungena emlilweni kanti ufuna ubone ukuthi ngempela unawe ngoba mhlawumbe usuhambe wahamba wangabaza. Cela ukukutshela isizathu u2026 ukuthi uNkulunkulu akaqedi ngawe, akaqedi purpose yakhe, akaqedi agenda yakhe ngawe. uNkulunkulu ukugcinele lokho akakwazi ukukuletha bese yakushiya. He said I will never leave you nor forsake you.
Brace yourself for a good year. Brace yourself for a good year. How do I know it's a good year? It's because uJehova unathi. Uma besivukela uJehova unathi. Uthi ke ngabe basigwinyile ekufutheni kolwaka lwabo kithina. Into ebahlulile akubona ukuthi ulaka bebengenalo. Ngithi kulo 2026 into ezobahlula ngawe akukona ukuthi ulaka lokugwinya banalo kodwa balibona lingasebenzi. Ingakho uzobafica sebexoxa bodwa bethi strong inyango ihambayo. Ingoba bayazi bebenokuvutha kolaka bahluleka ukugwinya. Hayi sweetheart ayikho inyango ihamba uJehova. uJehova nawe. Into ezenzeka empilweni yakho idida abantu. Sithandaza ke kuJehova ma kingdom sithi izindana ngolwesine onathi. Miyeke lo wamthola ngesikhathi se religion lokho akuthiwa uphinda kushiye. Lokho akuphinda kuthiwa uthuthile. Thina sikhonzo hlala nathi. Othi akozela kalala ulondoloza Israyeli. Othi akavumela unyawo lwakho lushelele. Sikhonza thina onathi othe ubiyele wakusungeza ngemumva nangaphambili. Sikhonza thina onathi othe uhamba phambi kwakho ahleleba amagebhugebhu. Sikhonza thina onathi othe ngeke ngishiya. He's with you. He's with you. Let me tell you why he's with you. He is with you not because of your works. Akekho nawe ngenxa yokwenza kwakho. Kusho ukuthi ngeke akushiye ngenxa yokwenza kwakho. Kodwa unawe ngenxa yokwenza kwakhe. Wena owakwenza wavumela ukuthi abe nawe. Mhlanje uthi ngiyamamukela uJesu njengenkosi nomsizi, wawuvumela ukuthi ukusebenza kwakhe kuphelele. Manje uthi ke amanzi ngabe awele phezulu kwethu. Kusho ukuthi khona amanzi kulonyaka ozodlula kwathi umprofeti uIsaya uhambe nami wangidlulisa emanzini amaningi. Ngicela ungesabi kulonyaka. Yonke umnyaka wasuka wayiqala kabo wayisaba wayiqala ngefiye. Kulonyaka ngizothi ungesabi ngoba unawe. Noma ungangena emanzini amaningi awazi ukukhukhula. Yazi yini inkinga? Akukona ukuthi ukwazi ukudive, akukona ukuthi wena uyakwazi, akukona ukuthi wena uyakwazi, akukona ukuthi wena uyakwazi, kodwa ingoba yena unayo. Usho noma nje uyahluleka ukubhukuda, kodwa amanzi ngeke akukhukhule ngoba unawe. Uthi ke udlula isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Bazalwane bami, kune hurricane ekihlasele umphefumulo wakho, your soul. Kune hurricane ekihlasele imicabango yakho, your soul. Kune hurricane ekihlasele inhliziyo yakho, your soul. Uthi ke leso sikhukhula noma ngabe sihamba phezulu, uthi kodwa uNkulunkulu ungihlenga kuleso sikhukhula ngoba unami. Bazalwane, uNkulunkulu uyakwazi ukukuvikela wena kuwe. Ngicela ukutshela nakulo 2026 uNkulunkulu sazokuvikela wena kuwe. uNkulunkulu uyayenza lento yokukuvikela wena kuwe kuqobo lwakho, umphefumulo wakho uzwe ukuthi unesikhukhula, kodwa uJehova akuvikele, akuvikele kuma decisions are wrong ofuna ukuwathatha. Nqabe uNkulunkulu kanti uvikela wena kuwe. Bazalwane bami, ukuthi uSathane sewazibona ukuthi akanawo amandla ngaphezulu kwethu. Ukholwe lokho. Sathane akanawo amandla phezulu kwakho. Cela umbone sethu kumtshele ukuthi uSathane akanawo amandla phezulu kwakho. No, akanawo. And I believe that the enemy knows ukuthi akanawo amandla phezulu kwakho. So what does he do? uSathane ufuna ukusebenza ngamandla akho kuwe. uSathane ukuvakashela emphefumulweni wakho njengesikhukhula,
ngikutshela ukuthi sibuka ubhede kanjani ngo-2025 uze waphela nalonyaka nje njengoba uqala yikho into wena ngawe ozokwazi ukuyikhomba ngoba na last year awukhombanga lutho. Usathane ufuna ukusebenza ngamandla akho kuwe. Lapha njengesikhukhula phezu komphefumulo wethu, udlula amanzi akhukhumeleyo. Uthi kodwa makabongwe uJehova ongasinikelanga ukuba sibe yimpango yamazinyo. Usathane uzokungena abe isikhukhula, athi ubuhamba imthandazo njalo ngoLwesine. Buko osibani balo uthanda nabo bakuphi, wena zibuke ukuphi. Cela ukuphendula namhlanje uJehova unawe. Leso sikhukhula nje ngeke asivumele ukuthi wena ube impango yamazinyo aso. Ngithanda ke mayisethi ke umphefumulo wethu kuleyo nto leyo, umphefumulo wethu kodwa umphefumulo wethu waphunyuka, umphefumulo wethu waphunyula. Ke uphunyuke njengenyoni ogibeni lwabacuphi, bese thi ugibe alisalanga lunjalo ngoba bengingamele liphinde lusibambe. So wenza isiqiniseko sokuthi lelo gibe lwaphukile. Ngicela ukumemezela kuwe ungabusesaba, ugibe lwaphukile wena uphunyulile, ugibe lwaphukile wena uphunyulile, ugibe noma ungaphindi uhambe lapho obubanjwe khona eqale ngeke usabambeka ngoba ugibe lwaphukile. Noma ngabe lophukile lwa last year lwaphukile kulonyaka ngeke lisakubala, ngeke lisakubala, ngeke lisakubala. Akwenzanga wena, kwenza ukuthi uJehova cela uqale lo mnyaka with a changed attitude. Angesabi ngoba nami. Go for opportunities. Owawesaba ugibe lwaphukile. Go knock on doors. Wawuthi mina bani ngangqongqoza la, hamba uyongqongqoza manje ngoba ugibe lwaphukile. Hamba uyofaka i-application lawo ucabanga ukuthi wena udeserve uyifaka khona manje ngoba ugibe lwaphukile. Usharipata, I hear myself as I charge you, kingdom citizen, this year walk tall. Ugibe lwaphukile, thina saphunyula. This year take advantage of every opportunity that will present itself before you. Ngoba ugibe cela ungibukela bawu-3 uxoxele bona ugibe lwaphukile. Sukuma kulonyaka, sukuma kulonyaka, tshele sukuma kulonyaka, ngixoxele sukuma kulonyaka, ugibe lwaphukile. Sukuma uyithathe uma wafeyila last year, qalala phansi ugibe lwaphukile. Whatever you failed last year, you can start it again this year. Ugibe. Hey! Hey! Whatever you were doubting last year, this year do it. Ugibe. Ugibe lwaphukile. Angazofeyile kwini last year kodwa ngithi mina sukuma kulonyaka, qala lonyaka ngenye positive attitude. Ugibe lwaphukile yena unami. Hey bazalwane, ugibe lwaphukile. Start that business again. Ugibe lwaphukile. Go apply again. Ugibe lwaphukile. Go and do it. Ugibe lwaphukile. Lwaphukile. Ramashania Kasonia Hula Hai Maya Kadonia.
ushalina manena naya kulo nyaka ke wakhe impilo yakho ugibelo waphukile. No more limitations, no more barriers, no more limitations, no more barriers. Ugibelo waphukile, ugibelo waphukile, ugibelo waphukile. Ungesabiki nawe shalom hendlele izinkosi shonjalo yonke la. Ungesabi ungesa kinawe shalom hendleleni. Uphindungukela omunye umxoxele ugibelo waphukile ungesabi. Gibelo waphukile ungabusesaba. Ugibelo waphukile ungabusesaba. Funa sithandaze bafowethu. Ungesabi. Kwethu ungesabi ngisujesa shonjalo kinawe endleleni endleleni. Ugibelo waphukile thina saphunyula njengenyoni ogibeni lwabaculi. Usizo lwethu lusegameni likaJehova owenzile izulu nomhlaba. Umlomo wakho umbongo uNkulunkulu nawe.